Hey madoda. Azinje. Madoda. Kalaba mgazi. Sotobe. Ya, kwakuhleke ngafica usayibekile le ntshebe yakho enenwele seyithe ukhula kancane. Ngoba sengivula ibhizinisi lokugunda lapha phezulu. Hawu, malume. Solo kwangixosha malume 5 years ago. Angaze ngilithole itoho mina malume. Yazi khula endlini kumanje. Izingane ziyakhala la. Ubudefetefa khombisa akholutho. Ngisho amantabukeni anginawo. Isimo sibuqhayi kabi lana malume. Lalela ukugunda ushibhile ngabo 50 rand. Mako wathi kunezingane kanti kunezingane ezingaka. Hawu malume, izingane nje ezimbili angithi uyazi ukuthi uThembekile wazala izingane ezimbili zamawele eyodwa yami eyodwa yakho. Wazongihlanyela eyodwa yami. Angizwanga. Hayi yo besotobe. Imali ingane ezimbili. Zineminyaka mingaki manje? 5 malume angithi kuphela u5 years wonke ungixoshile. Good. Ngeke kuba sinazo inwele lezo ngane shoot u50 rand wakho, 50 rand ingane, 50 rand ngane. 150. Awukhupha kunizogunda nonke. 150 hey malume ngiyachaza nje ukuthi isimo sami sibuqhayi kanjani kumanje lezi ngane zigqoka amathawula ukuba lamanapkoni amathawula anginayo imali Pampers la angazi kuyiafforda yonke leyo nto mina. Hayi no anginankinga nalokho nina ninothembekile kufanele nenze imali ubhena uthembekile. Usayoshaya izitifiketi zengane lezi ngane malume azishayeki izitifiketi kuthiwa izithupha zibonakala. Hayi angihlangani phela mina lokho kwakho nezingane zakho. Lalela kumtshele nawe uthembekile ukuthi nginebhizinisi lokugunda manje afike naye ezogunda. Hawu kodwa malume akunde kanjani manje uthembekile ngoba phela umuntu wesifazane futhi ubuhle bomuntu wesifazane busekhanda malume. Hayi phela uthembekile buyashiya inwele nje budedengu nakwezinye izindawo. Malume usuyazi kanjani indaba ebucayi kangaka wena? Awungitshene kahle. Wena khala bamgazi ukhohliwe ukuthi uthembekile wamthatha eqwecwa yimosi wamkweca wena. Wamithisa. Like into engayazi ngothembekile. Ngazi nalesibanzi sakhe lesisila. Awumtshene kaZogunda. Imake malume njengoba uthi usuvula indawo yokugunda wena njengoba ushanga esihlehle sehlathi nje ugunda nini wena? Ngokunda mhlazana kwakhona insizwe eqinile decide ukuthi hayi impela hayi izongigunda ngoba ke mangagunda uyaphuya nenjulu njengawe impela ngagongobala izandla. Hayi kodwa umuntu uyakagongobala izandla wena Sotobe. Njalo nje. Ya nabangani bakho batshele bazogunda. Wena ufana wena mayesa. Yini manje baba? Ngathini ngawu lento ndaba okuqhukana nejezi lePirate lekhaya? Hawu baba ngiyawasha nje kodwa. Angishongo ukuthi angilifuna ijezi lePirate la gqoka ikheza kuphela la. Hey. Wahlala dabukisa nababala nemshini. Sibonani labantu bala endaweni. Ngivula ibhizinisi la ngathatha imali yami yokugcina. Thenga imshini le. Manje abafuni ukuzogunda manje la. Shame into embi kodwa leyo. Kodwa ke asenze kanje ukuthi nebhizinisi liqale. Charity begins at home. Ngizoqala ngawo ngokugunda. Hayi baba ngeke. Hey, hlala la. Indole zami nje baba ngithi ngiyayibeka. Uyibekele kubanjani? Ngifuna ukurelaxa. Support ibhizinisi laba bakho ngathi ayithi le business lona lizokondla kumlalendo. Hawu baba kodwa. Kumula yes. Baba kodwa bayithi ngifuna ukuyirelax. Kwayena kumele sidayise sithenge noma uflower nje senze ujeqe kade sawuchina. Baba kodwa awume ngumbathisi la kungaze ngcolele lijezi lakho. Angilifuni kodwa lijezi. Le jezi leli ngilifuni. So. Ihima baba. Uyazi kodwa nginomqondo. Uyazi ngibona ukuthi senze njani mina. Why ungasebenzisi lento yakho yokuthakatha baba? Ngiphisa uthi night shift. Okay ke baba, sebenzisa yona night shift le ublackmail abantu balendawo ukuthi beze la otherwise zobashaya ngezulu. Ngeke bengezi.
yazi khona ngiqinisile i-idea right leyo Kakhulu. akomele ngiyomemezela manje with immediate effect wena-ke enza nje ngenela endlini ubupheka noma i-chicken uyibhoyile nje enza ukuthi mangibuya ngidle I-chicken babe nginukela kabi. i-chicken ikunukela kambe wena manje usumithini sebekweca wamitha wasala lengani imithi ngimthole lo imithisile ongibona kahle abona-ke namhlanje imabe songazi imabe umfana nomfana engihlangane naye ngidila naye hey wasala wehlola umjovo wo ima akusiwena umithisi nomayeza Hawu sodoba uqala nje nokumbona usungangibuza into ejule kangaka. hayi unomayeza ngiyamsola umithe ngisola ukuthi wena Hayi bo sodoba wavena wasola mina nje umuntu nomayeza ngagcina ngikona ukumbona ke nje nangehlo. Hlola umjovo isikipha seFabian Hayi sodobe. isikipha seFabian hlola umjovo inyanga itsheke kanje Hawu kodwa sodoba usungakhulumela neFabian ishibhile lento. Ungazoqamba manga asikho isikipha seFabian esingaphansi kwe-1000 Hayi sodobe awuzwanga lento yama-China ukuthi kanti kahle hle kuthiwa ama-fake wonke ayi-original. So le ngigqokile i-fake kodwa ayi-original. So ngiyithole cheap. lento ikhulumayo kodwa ngizwa kahle ngathi nokungenza isilima kancane Hawu sodoba omkhulu. lalela-ke asilungise kanje uyaphi njengamanje Hayi ngeke ngibuyele endlini. uma ufika-ke endlini uthatha u-50 ubuye uze la uzogunda senginobhizinisi lokugunda ngingafunda lapha esixhobeni ngiyagunda lapha 50 rand Kodwa ngoba isancane zami futhi mina ngithi wena uyabuya uzogunda kunjalo sodobe ngiyabuya ngizogunda. ya Uyakwazi kodwa ukugunda sodobe? uyafuna ngigunde ngezulu Hayi ngizoza ngizogunda. Njani baba? Yeba ngithi yazi ngivula ibhizinisi lokugunda la ngendle. Hayi belika. Ufike uzogunda. Ya. Mhlambe kungisiza ukuthi ngishaya izulu khona bezongizwa kahle. Ya lalelani. Ngivula ibhizinisi lapha lokugunda. Mangabe umuntu afuna ukuzogunda lapha kumina. Uzoyibona. Nengani ngiyayibuka nje lezi engayile esikoleni edinga ukugunda. Aniyilethi. Mayise failing ngani umuntu akabe seblame mina. Ya. Ngimtshela. Wena ke nje ayikho into oyicenda lapho nje. Fana ngabe uyayeka lapho uhambe uyogunda ubuye uqhubeke. Wesikora. Umthetho wakho lezi inwele zakhe engakuyibhekeleni. Sawubona Sibili. Uqala ngokubingelela. Inwele zami ekwenzeni zikuhluphe nganje kodwa. Imingede kufanele abe nezinwele ezingaka la. So ivula ibhizinisi lokugunda ukuthi ngizogunda lapha kumina. Wena ke mawuqeda la ngene endlini uthatha u50 ukhuphuka uyogunda. Mina awukwazi ukuthola isami sokugunda unenwele ezingaka. Uthi sokugunda kodwa manje nawe unenwele sokugunda andani unenwele ezingaka. Qala wena ugunda kuyesobo sikuyagunda. Enza ukuthi nibone ukuthi umuntu uma engagundile uzoba nje. Hayi Sibili ngishiye inwele zami zikuhluphe ngalutho ziyeke nje inwele zami. Awuzi ukuzogunda. Hayi angizi lapho. Hayi komuntu ongekalala namhlanje. Futhi mhlawumbe 2 weeks wonke ungalali. Hayi akwenza la Sibili. Hayi ungayisoli kodwa. Hey, simakade zize ilale le ngane. Uthembekile yena ubuya nini kanti? Hey, wazi wanzi. Kala bamgeza. Hlola umjovo. Hey angisakwazi mfowethu. Wena ungasaziwa futhi. Khala bamgeza siyacela mfowethu. Njengomphakathi sinenkinga. Ngithi angizokhulumela wonke amalungu omphakathi. Umalume wakho uvula ibhizinisi lokugunda ufuna ukusigundisa sonke njengomphakathi ngenkani. Uthi umuntu ongezi kena kokugunda. Umalume kade la ekseni ethi wonke umuntu ohlala endlini ahambe ogunda. Ngisenkingeni lapho kulo mzuzu anginalutho ngulopholo. Yazi ngucry. Hawu. Khala bamgeza wena wasuba ulopholo kangaka manje kanti akwazi no pocket option. Pocket option yini leyo? Hawu. Pocket option is a trading platform that is so user friendly. Ayidingi izinto eziningi. Kulula nje kakhulu. Unawo uTelegram.
Yeah, ukhona uTelegram. Awuthi ngikukhombisa. Yabona la ku-Telegram bane channel ya la ku-Telegram that is there to assist you 24/7 if ever you need help, and you can also get some signals to help you trade successfully, and they have 130 plus assets to choose from if you trade akubona. Yazi ukuthi to be honest, I used to think trading inzima until ngize ngifind out ulonto njani pocket option. Hey, manje fake ngenze njani? Yabo kule video lesikuyona, if uchecka i-pin comment noma i-description uzothola i-link ezokuthatha ikuse direct ku-registration yaka Pocket Option. But make sure ukuthi uma uregister usebenzisa i-promo code yami ethi TANFUN njengoba ngiyibhalile screenini. Uma usebenzisa yona uzokwazi ukuthi uthole 100% welcome bonus mase wenza your first deposit, and then uyaqala uyatrader wenza imali uyeke ukukhala ungashayi kanje. Yazi usize libhalwe lemehlweni kwena. Hey, kulungile manje lo mjovo. Uzozuvusa izingane zami la kulungile hamba manje. Hayi danko. Hey. Ngisangizokutshela ukuthi ngimithi. Ukhulelwe? Ngikhulelwe ingane yakho. Hayibo beba usho. Ubone ngani ukuthi ngempela umithi? Izimpawu zonke ziyaveza. Inyama yenkukhu nje nginukela kabi. Imaka eclinic uko wayahamba uthi wathatha imchamo wenza ama test yonke leyo nto leyo wabona ukuthi ngempela ukhulelwe. Nase clinic futhi nakhona ngaya futhi ngathola ukuthi ngikhulelwe. Hayi. Yazi ngiyayala ke mina lonto leyo. Akukwazi ukuthi wena ungabe ukhulelwe. Lento yethu mina nawe sisanda kuyiqala iseyintsha kabi lento akwazi ukuthi ungabe ukhulelwe mhlawumbe futhi ingane kube yami. Hayibo wena khuluma iqiniso kwasho ukuthi ingane ekaba. Uqonda ukuthini ngaleyo nto phela uyazi kule ndawo ukuthi angeke ngilale nambuda phandle kwakho. Uma bayamsaba kule ndawo. Imaka. So wena wedwa. Beba imaka. Yazi ukhuluma iqiniso. Mina nginankinga ukukhulisa ingane makweyakho. Wena isho ukuthi ubalo owenza umonakalo wakhulelisa. Ngoba mina ngineshow ukuthi akusimina owenza leyo nto leyo. Oh uyayiphiya kahle kahle ingane. Not ukuthi ngiyayiphiya, ngithi mina wena khuluma iqiniso usho ukuthi ingane ekaba. Yazini it's fine. Ngeke ngize ngibe ngikhuluma nawe kanjena. Uma uyiphe ingane wena it's fine. Kodwa kuzobonakala. Baby noma yesa. Baby buka. Sekuzoba imina ubabwe ngane yakho ngoba lo wamithi sakase. Maye we waze wamubi we